Igama ubhuti ubani? Kanti la emakhosini yini esingamsiza ngayo? Usizo ngilidingayo lihlangene namakhosi. Kodwa igama uDon. Lotion man. No, hayi ngikubiza ngo-lotion man ngoba iDon iyi-lotion. Ncese bhuti, ngigobe sakumfonyoza isisu kanti nezinqa ngigqumekile phansi. Uthi ngizosizakala kodwa mangithi ngingena nje ngibingelelwa ngomsuzo. Zisuka nje. Hawu bhuti ngithe Ncese. Yini mhlawumbe ubhuti Don angajabulela ukusizakala ngayo? Awufuni mhlawumbe ukuqala etoilet bese uyabuya uhlale phansi sixoxe. No hayi. Right. Yeah, ngicabanga ukuthi mhlawumbe kube yimini ohlala embedeni ngoba athi ngiqotheme kakhulu. Yabo? Ubhuti Don yini ebengamsizayo? Lo mhlaba esenakhe wona yonke lemjondolo le. Nudayisela ubani? Ubhontshisi. Yilo bhontshisi abathi ubhombom. Yazi kade ngangiyibuza ukuthi yindaba lo bhontshisi bethu ubhombom, but today I know.